Sanibonani nonke, ngingu-Dkt. Rakhavendra Gosgi, onguchwepheshe kwezokuhlinzwa okuncane, udokotela wezendlala zomchamo kanye nochwepheshe kwezokwelapha ucansi e-Apollo Hospital eJubilee Hills eHyderabad. Manje ngizochaza ukuthi nini kudingeka ukuthi wenze ukuhlolwa kwamahomoni uma uhlolelwa inkinga yokungabi nenzalo kowesilisa. Ukuhlolwa kwamahomoni akuvamile ukuthi kudingeke kumuntu ngamunye. Kodwa ukuhlolwa kwamahomoni kuyadingeka kulabo abantu abanezinga eliphansi le-sperm, noma uma kunezinkinga zesifiso socansi, noma uma kuhlolwa umzimba kutholakala izimpawu zokungasebenzi kahle kwehomone ye-testosterone, hypogonadism. Lokho kusho ukuthi kunezimpawu zokushoda kwehomone ye-testosterone, lapho izici zobulili zesibili zingathuthukisiwe kahle futhi kukhona ukukhuliswa kwebele. Lezi izindawo ezahlukene lapho sibheka khona ukuhlolwa kwamahomoni. Yiziphi izivivinyo zamahomoni ezivame ukuhlelwa kubantu bonke abanezinkinga zokungabi nenzalo? Kungaba ukuhlolwa kwe-FSHL noma i-testosterone ephelele noma amahomone e-estradiol. Kwabanye abantu i-prolactin ingahlolwa, kodwa ngokujwayelekile asiyincomi i-prolactin. Ngisho ne-estrogen siyayincoma ikakhulukazi ezigulini ezinesisindo esingaphezulu. Ngakho lezi yizihomoni ezivamile esizidingayo noma kunini lapho umbhangwana, ikakhulukazi owesilisa, ebhekene nenkinga yokungabi nenzalo. Ngakho noma nini lapho ubhekene nenkinga yokungabi nenzalo, ungaxhumana nodokotela wakho we-andrology. Bangenza ukuhlolwa okuyisisekelo kwesidoda, ukuhlolwa kwehomoni, futhi ngokwezidingo zakho, ukuhlolwa kofuzo, futhi bazokuqondisa ngokuqhubekayo ukuze uhlolwe kanye nokwelashwa. Ngiyabonga.